Hawu Nkabi yami noma kuthiwa nentliziyo encane kanjani kodwa-ke awukhulume ngizwe. Mfethu, nemizwa yakho hlahla. Mana-ke ngathi angikuzwa kahle uphinde Nkabi yami uthi kwenze njani? No, ngiyakuthanda, kade ngakuthanda ngisafunda isikole. Ungithanda njengomngane wakho angani? Nami No, ngikuthanda njengomngane wami yabona ukuthi Nkabi yami ngikugcwele njengenkabi yami phela. yabona Angilona icala phela lelo. lalela-ke ngoba usushilo ukuthi ngithanda so angisaboni ukuthi lokhu shwena liyave sithandana. Sanibingelela nonke babukeli beBlack Life TV. Kwesinye isiqephu esithi sikhipha izimfihlo nihleli noLungstar. Namhlanje vashelo umfowethu othi unemfihlo afisa ukuyidalula kumngani wakhe. Sabona njani? Yebo, sawona njani? Ngiyaphila. Ngicela ubingelela ababukeli emakhaya usho ukuthi uqhamuka kunendawo. Sanibona ngisokolundi. Usukolundi? Yebo. Okay. Imfihlo iqalaphi? Ey, Wazohlala esihlaliseni sobukhosi. Kudadewethu. Ey. Angazi ukuthi ngakubela kanjani kodwa ke lento kade silokhu ngidla. Ey, as isophela lento esikoleni. Safunda isikole sebancane. Okay. Shuthi kunomfowethu lana ngangifunda naye so sikhula ndawonye, sidlala ndawonye, so kumnandi nje. Wathanda amantombazane yabo. Ayibo wathanda amantombazane, nginama feelings for yena. Ngikazi ukuthi ngizomtshela kanjani. So ukukhuluma nje iqiniso, sisaba badala manje namanje sahlangana kamnandi siyasebenza kodwa nje lonto isekhona ikapheni namanje. Imai, so umngani wakho u-straight. Yeah, straight. Thanda amantombazane. Thanda amantombazane. Wena? Nimizwa abantu besilisa. Uyakwazi lokho? Ayi no, akazi. Akazi. So yena ukuthathisa njengobhuti wegazi. Yeah. Okay, so isukela esikoleni lento le. So esikoleni lento le. So yena ngoba uthi ke ubhizi namantombazane, wena ukho ubhizi namantombazane noba nabangani? Ngisuke ngishela nje ngenzela ukuthi ebone sengathi yabo. Kodwa nje ngisuke ngekho lapho bese ngithatha inamba ngiyablock ngiyadelete. Ayikho into ethini. Uthi uma umbuza ke mhlawumbe nikhulumela namajida ufila kanjani ngokuthi kube khona irelationship yobulili efanayo? Hayi angazi ngoba phela nje awukwazi umbuze? Azi ngimbuze. Azi ngimtesta nomtesta. Akazi. So udecide ukuza la ka Black Life uzomtshela awukwazi nje uyihlokodla indaba? Ngiyazi usuke sixabane mhlawumbe sisakhulumisana. So ngoba uthi ukulindele konke lokho uzoyidela ne relationship yenu, i-friendship yenu? Ayi senami kwenzakala. Okay, ngiyazi ukuthi uthe iqale lento lena nisafunda esikoleni senikhulile but yini lesikuphusha ke manje ukuthi kena no kumele ngimazise? Yini lekuphushayo? Lemizwi yakhula mihla namalanga angikwazi ukuyinqanda. Yabo so njalo bengimbona lelanga lokho likhuphuka njalo so noma sisikhuluma akusawenze ngamthinti eze ngibuza ukuthi hawu ndoda wasundela ngaka kwenze njani I know lutho lapho yabo nawe yazi ukuthi ugazi lami yabo kodwa lento kwathi ngelilanga ngafuna uconfess kodwa ngabuya ngayibamba because angisabi ukuthi ngoba lo muntu unenhliziyo encane so ngiyamazi unesandla silula futhi yabo mhlawumbe si develop keep yabo uthi uzongijwayela nani so bengizama ukuyiprotect ukuthi angingazi kuze kufike lapho but bengizozala ngiyazi ukuthi okay akhona ama security umuntu nakuzovuka into yakhe ngizowazi umnqanda. So okay so manje ke if edinwa ngoba phela sizomfonela if edinwa a daily relationship yenu ethi asafuna ubomngani lokho kuzokwenzani wena? Khona kuzongilimaza kakhulu. Uzokulimaza. Kakhulu. Abafana ngiyazi ukuthi ke namajida kwesisikhathi bageza ndawonye makudlalwa ibhola babuye basherisha umbhede abanendaba. So wena usuke waba kuleyo position uthi ngithole nisherisha umbhede. Yeah. Waphaphumelela umgaxe ngenye indlela so nje ya. Umgaxile? Umgaxile. Akasho ngolutho kwena khathi sephaphama? Hayibo wangidushela phansi wathi hayibo kwenze njani nje hayi no. Are you sure ukuthi ufuna ukuconfessa kumuntu okanjalo? Yeah. Okay, mayivuma ukuthi ke nakulungile Jolani? Hawu phela shuthi ke uvuma baphansi. Uvuma baphansi? So wena ukazi ube nayo girlfriend? Girlfriend? Stalo.
But mina if umngani wami bengizohlezi ngibuza ukuthi hawu upho wakho umuntu like makhanjwa. Bengifake. Khipha imali lezi amantombazane sangathi siyathandana so uzokwazi ukungithemba. Okay. Usuready ukuthi simfanele ubhuti? Yeah, right. Umuntu onjani kambe uthe Inhliziyo incane. Nolaka nje azwane into ebhedana. Unayo ingane? Unazi ingane. Unezingane ezingaki? I think 7 or 8. 7 or 8? Ngisho nje uthe wathanda amantombazane yagijima. Ima lo 7 or 8 omama bangaki? Bahlukene. Bangaki omama? Bahlukene njengokuthi bahlukene nje bahlukene. Kuyimanje mhlambe awunengane engazazi asizalisile noma mhlambe. Usuready ukuba i-stepdad? Stepmother no stepdad. Oh uzobe stepmother? How? Phela nje kunemizwa kubantu besilisa abesifazane kanti. Phela ingane ke nestil izobona umuntu wesilisa ngithi. Igolonda. So ngeke uvume ukuthi zikubize ngobaba? Yeah. Uzoyitshela ukuthi azikubize ngomama? Yeah. So already kuba umama kuzona? Yeah, great. 8 wonke. Nation. Incane lo is. Ncane. Ubaba wayengane ezo 54. 54? Yes. From different mothers? Yebo. So into ijwayele le? Anginayo inkinga nayo. Mayethi ufuna uyishaya ngapha nangapha? Isithemba ngeke ibe naso inkinga naso. Umkhulu ayinaso. Babukeli ihlula mina le. Ngcona akathintwe umsolo. Asimthinti. Simazisa ngalolu daba ukuthi ke nawe uzizwa kanjani ngaye no 8 nenation yakhe. Yeah. 8 wakhe. Yo, asimthinti. Asimthinti. Suready? Yeah. Angingelibambi. Sawa njani? Yaphila sisini njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungster la ka Black Life TV. Singakwazi ukukhuluma? Yebo singakhuluma manje ngeke. Ngiyabonga. La e-studio ngihleli nomngane wakho, uthi uyi-best friend yakho kahle kahle. Kuhlelo luthi sikhipha izimfihlo. Uthi usacela ukutshela imfihlo. Bathe ngoba ngithi umngane wami uhlulwe yini ungitshela imfihlo asengaze ngibhalela Nkosi yami. Omnya singakhuluma inkinga. Hayi, uthi bedinga i-backup yaka Black Life ukuze adalule lolu daba. Hayi inkinga omnike isimuzo uthi. Ngiyabonga. Ngibambela nje. Sho mfethu unjani? Yebo famba. Ngiyaphila wena unjani? Ngiyayiphilela nkabi yami. Yeah, Wathi uneyimfihlo wena manje nkabi yami. Kwenze njani? No, kunodaba lungidlayo lana sezingagijimeza la ku Black Life TV yazi. Udaba lani lokudlala nkabi yami usuhlulwa nje ukukhuluma njengendoda hawu. Angazi ngakubuya kanjani. Ithi nje nawe unesandla esikhulu enenhliziyo encane. Hawu nkabi yami noma uswa nenhliziyo encane kanjani kodwa ke awukhulume ngizwe. Mfethu nemizwa yakho hlakahle. Mana-ke ngathi angikuzwa kahle uphinde nkabi yami uthi kwenze njani? No, ngiyakuthanda kade ngakuthanda ngisafunda esikole. Ungithanda njengomngane wakho angani? No. Angikuthanda njengomngane wami yabona ukuthi inkabi yami ngigcwele njengenkabi yami phela. Yabona icala phela. lalela ngoba usushilo ukuthi ngithanda so ngisabona ukuthi lokushulena liyabe sithandana. Mana-ke engathi usuyahlanyaka ekhanda manje. Sithandane. Uthandane noba? Hame. Ngisho ukuthi ngithanda. Uyahlanya yini mfowethu? Akanti ungithandini? Uyahlanya yini? Mani uyahlanya? Cha. Abasubheka ama-drugs yini? Ama-drugs lalela. Since sisafunda esikole ngithi nawe yazi ukuthi besibuye sivashilana sizofunda. Yakhumbula le day le sibapha empedeni. Phokusho ukuthini lo? No. Ngiyakuthanda. Imana inkabi yami usuyisitebani? Kade ngaba yisona ukuthi bengisaba ukutshela engazi ukutshela kanjani. Madoda. Yebo usuyisitebani? No, lemizwa yabantu besilisa kade ngaba nayo. Manje mina ngihlala nawe isikhathi esingaka nkabi yami uyifihla ubuwena usoqede uzotshela mina ukuthi uyangithanda isibindi sakho sithanda abantu. Come on, asiyenze lento.
ungazongidakelwa mina. Ungazongidakelwa nje mfowethu ngifuna nje ukukutshela lokho yeso. Lalela-ke futhi yabona ukuqala namhlanje mina nawe ndasozwana awusayena nomngani wami. Kuyaphela nje kuyaphela nje ukulalelisise mntwana wami. Kahle ngolaka. Angizwa? Kahle ngolaka yini inkinga? Ulaka lana ungijwayela kabi. Mina ngizwana nawe la ngithatha nje kumngani wami ngihamba nawe ngihlekisa ngabantu kanti wena uyazazi uyisitabani ubheka izinqa zami. Hawu mfethu. Wazweni? Uyakhumbula ngenkathi isigeza nemhlanje uthi ungigeza mnandi kanjani? Yafosho mina ngangikusiza njengomfowethu ukubona ukuthi kumele ngikusize ukuthi unensilo emhlanje manje uyangidakelwa. Manje ungithanda? Ngithanda amasithembu yafosho uzongidakelwa mina yazo. Mina ungangidakelwa mina mfana wami yazo ungangidakelwa mina ngithatha njengomjida nje ngikhula naye elokushini engizwana naye engisizana naye manje umuntu enkingi manje wangitshela ukuthi uyangithanda futhi wena ubheke izinqa zami. Mfethu mina ngibamba ingane phambi kwakho ngizongi noma bengane zami mina uyakwazi lokho ngihlangana nami nezitabani. Lalela asikhohle yibona hawu. Fusek. Yeso Fusek. Langizwa yini? Manje ngalokho Fusek ungazongidakelwa mina. Ungangidakelwa nje nhlobo mfana wami yazo. Lalela buka singawazi mhlawumbe ukuthi size nabo lapho sikubona. Kubonwe yini? Kubona amasimba. Ehlisa umoya hawu. Ungangidakelwa mina mfana. Yazona ngidakelwa ngempela bosi. Cha ngidakelwa nje. Yazi mina ngithetha nje ngenja yami njenge-out yami wona uzongidakelwa. Kodwa ngikuthanda nje na. Ngithanda amasimba yini. Mina ngiphuza nawe la nsuku zonke wena uzongitshela ukuthi uyangithanda. Kahle uyinhloboni yomuntu wena. Hawu. Uyinhloboni yomuntu wena azomthakathiwe. Hawu ngithatha imizwa yakho nje na. Imizwa yami indoda. Awezwa leyo nto wena. Awehlisa umoya. Umoya wani ungidakelwe? Hey sisamcela ukuthi ungikhulumele nawe ungicengele. Sawona bhuti? Yebo. Yini ngibonelelayo ukuthi bangidakelwe. Uthi phela lento le yasukela esikoleni yacabanga iminyaka emingaka senize nasebenza ulokho emile nje ukuthi uthando nelanga bilokho livuka. Uthi uthanda bani sisi wami? Wangicabanga uthanda yenye indoda. Indoda nje endala netshebe. Uthi uthanda wena. Udakiwe. Azudakiwe. Manje awukazi impawu mhlawumbe ukuyibona ukuthi hayi it's not make sure mani ndawonye. Impawu zani ayizwa nje ivoice phela ngoba iphimbo sisi wami akusho lutho lokho. Angikaze ngacabanga ukuthi yena uzongithanda mina. Bekuthinta njengomjida noma bekuthinta soft? Benganaki lutho phela ngoba singamadida sonke siyabo ukwenzeke yonke into asinaki lutho. Okay. Before ngivale ucingo ngifuna ukubuza umuzo oyi-1 nje ngicela ukubuza. Abuza sisi. So ayikho nje inhlanzanyana onayo for yena. Inhlanzi yani? Inhlanzi yothando. Khona kumina. Engathi wesisi nawe uyadelela. No bengibuza ukuthi cha sisomyangidelela nje kwawena ungiboni. No bengibuzela yena phela la e-studio ngithi becela ukuthi ke nasimsize sikukhulumele naye. Nimsize amasimba uyadakwa lo mfana lo uyagula ekhanda. So ayikho inhlanzi nencane nje. Inhlanzi yani? Yothando. Khona mina. Enhlizweni yakho. Ngeke futhi ngeke sibe khona namhlanje nakusasa. Ukuze ngipho futhi nginayo inhlanzi amanye amadoda sizomhadakwa lo mfana lo. Uyadakwa nje impela ngani umsedla ama-drugs yini kwenzenjani uyadakwa nje. Cause uthe uney'ngane engaphezulu mhlawumbe kwa-8 and useready uba uhlangana phela uhambe khuluma indaba zami ukuthi ngingane engakanani mina. Uthe useready uba step mother. Step mother sani? Sey'ngane zakho. Udakiwe nimtshela. Lezi ngane ezami ayihlangana anginaso nesodwa futhi isitabani. Yothini nje sezizwe ukuthi ubaba wazo isitabani. Hayi. No ngiyabonga ukuthi ayikho inkinga sesumtshelo lo mfana uyadakwa yazo. Hayi. Uyadakwa lo mfana. Ayikho nje into ohlanisa naye mina uyadakwa. Hayi ngizoyidlulisa imessage. Ngikhulume naye ekudakwa lapha aqonda kumele bewufana. Ziningi intombi la ngaphansi. Hayi ngizomchazela uyakuzwa naye futhi. Siyabonga kakhulu ukuthi ukwazi ukuthatha i-call yethu. Sibonga odadakwa lo mfana. Hayi siyabonga.
sigelele. Hawu. Uzwile? Yebo ngizwile. Uclear akangingisi. Akakufuna la uhambe khona. Angizokhuluma naye. Uzokhuluma naye? Ngizokhuluma naye. Uzolokhu umncenga nje. Aze thambe. Yeah. Ikhona ithemba? Awu, ngothi kanje nizoyinyangeni ngeke phela. Angizwanga? Nizoyinyangeni muthi kanjani ngeke. Uzoyinyangeni? Enyangeni straight. Umloye? Umthanda kangako? Hawu, kodwa umuntu okumthandini wena. Ukuthi ngayinyangeni? Cha. So umathi uyakuchithela nje uyafind out uyenze njani? Ngiyaphuma. Awumthandi. Angeke nje ngenyangeni. So wena nje ungitshela ukuthi uyenyangeni. Ngizoya nje kuyona nje straight. Uzizwa unjani kodwa ngoba useyazi? Ngiphatheke kabi kodwa kusowami nje la nyenyangeni. Ucabanga okay inyangeni mhlawumbe uzothola into ezomphephetha ngayo nomuntu ezomfaka yona ayidle. Ngizomphephetha nje ngikhulume naye ngikhulume nje nazi izinto lezi. So uzoyibona nje yena esethanda wena. Uzoyibuyela yena. Uzoyibuyela yena. Yena nje. Are you ready? Yeah. Yazi urate awungingisi. Dalo. Yo, hayi nezwela ababukele emakhaya uthi nje okusalayo uzophelela kuyena uthi uready nje ngisho nokuthi kuyena ayinyangeni ayomphephetha ukuthi abuye eze kuyena. Kodwa kuthiwa la khona uthando nendlela ikhona ngithi kusho njalo. Njalo nje. Hayi niyayizwela ababukele emakhaya sabonga kakhulu ukuthi nibe nasi lesi siqephu sithi sikhipha izimfihlo ungakhohlwa lapho ukuthi nawe une story sakho usidrophele imessage usazise ngesakho istory uze la e-studio uzoxoxa isakho. Please don't forget to share, like and subscribe. nguLongstar ngithanda kakhulu. Is the Black Life TV